Uma siphila ngoMoya, masihambe futhi ngoMoya. Haleluya. Khona sombona uNkulunkulu. Ngoba lapha ya uyibalile kuPaul imisebenzi yenyama. Mase ngezansi wathi abenza okunje abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa bayathenda isonto, kodwa uma benza okunjaya njengalezi zinto lapha lithi iBhayibheli abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa uyibishop noma umpostoli, uma enza lezi zinto ezibalwe lapha ya lithi iBhayibheli ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma bengaprofetha, uma benza lezi zinto ezibalwe lapha ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma bengashumayela, uma benza lezi zinto ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Lithi ke abasenyameni abanakumthokozisa. Haleluya. Mase ithi lapha encwadini yabaseKorinte ithi anazi yini ukuthi abangalungile abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma ufuna ukubona izulu, into yokuqala ukwamukela uJesu, into yesibili ukwenza intando kaNkulunkulu, into yesithathu uma intando ifuna ukuhlula iya kuyena ukhale kuye. Lithi iBhayibheli uyazwelana abamthakatha ekulingweni, uyamupha amandla yethileyo. Haleluya. Haleluya. Uma ubona ukuthi hayi ifuna ukukumisa kabi intando, ziyise kuyena uNkulunkulu, uyoyibika indaba yakho. uNkulunkulu akasiyena ongalungile, uyakunikeza amandla umusa kuye, uyakusiza ngesikhathi odinga usizo ngaso. Ngamanye amagama wamngena uJesu. Okwesibili ukwenza intando kaNkulunkulu. Haleluya. Uma intando kaNkulunkulu ungayenzi noma kuthiwa ukhona iminyaka ewu-20, uzolahlwa ngenxa yokuthi intando kaNkulunkulu awusange uyenze. Yiphi isolution yokwenza intando kaNkulunkulu? Ukuhamba ngoMoya, ukudela inkanuko zenyama. Khona zimnandi zikuhlupha, zidele ulandele uJesu. Nathi siyasibamba mahla amantombazane laphandle, kodwa ngenxa yokuthi sesanquma sihamba sikhala njengenkomo sebheshemeshe, ngoba sifuna ukulahlekelwa umbuso kaNkulunkulu. Haleluya. Kwesinye isikhathi akengena amantombazane enhliziyweni, sihambe siyothandaza uNkulunkulu sithi Nkosi Jesu usibani usengene enhliziyweni yami, ngiyacela Jesu ukuthi umkhiphe ngoba isikhathi asakafiki. Lithi iBhayibheli linganyakazisa uthando isikhathi singakafiki. Uma nje isikhathi singakafiki, awufaki lutho enhliziyweni yakho, kuhlala uJesu kuphela, ufune yena, ufuna ukulunga kwakhe. Uthi uDavide insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Uthi ngokuqaphela izwi likaNkulunkulu athi enhliziyweni yami ngigcinile izwi ukuze ngingoni. Haleluya. Iyona ndlela okwazi ukuhlala ngayo uyigcinile. 1, uhamba ngoMoya masulonda izwi likaNkulunkulu enhliziyweni yakho. Number 3, into ekulingayo masuyayibika noma uhlambuluke kubani banomthembayo. Haleluya. Ukuze uzigcine uthembekile. uNkulunkulu akathanda ukuthi kube khona obhubhayo, uthanda ukuthi sonke simbone siye ezulwini. Ngakho ke uNkulunkulu udinga abantu abazomvuma ngomlomo, udinga abantu abazoyinikela kuye, abayibophezele ukwenza intando yakhe. Uthi uJesu umuntu bayithanda ukuze emva kwami, uthi makazidele, athi abathi isiphambano sakhe angilandele. Ukudela kuyisayini lokuthi ngiyayibophezela, ukuthi la ukusho khona ngizokuya, noma kuyehlela ngizokuya, noma kukhuphukela ngizokuya. Ukuyibophezela. Ngabakhona nabayibophezelile ukumlandela uJesu. Uma uyibophezelile uyabona masusu umkhumbu usufuna ukuzika, usheshe ushuphamise isandla uthi Jesu ngisindise, naku ukukholwa kwami kuhlaselwa, ngisize Jesu ungakaziki. Uyabona nje mosajole emakhoneni kusho ukuthi uyimisele ngohambo likaJesu. Oyimisele uyayihlambulula usuku nosuku, uyamtshela uNkulunkulu ahluleka khona. Mase uNkulunkulu amupha amandla ngoba uyanikezana amandla. Ngufakazi walokho. Angikholwa ngoba mhlawumbe ngiyistrong, ngihlezi ngistrong. No, nami ngiyalingwa. Uma ngilingwa ngiya kuNkulunkulu, uNkulunkulu angipha amandla. Ingakho bekuziweza masikanda ukuthi wayunceku ubani usenze 1 no 2 no 3. No, indaba yami ngiyayibika kuNkulunkulu. Ngiyibika ngakonakali ngoba isono siqala ngaphakathi, asiqali ngaphandle. Asikho nje isono siqhoma ngaphandle, siqala ngaphakathi. Haleluya. Lithi iBhayibheli uSathane wayilokhu enyenyeza njalo enhliziyweni kaJuda. uJuda akaqalanga ukukhaphela uJesu, waqala uSathane wangena ngaphakathi enhliziyweni wamhlebezela.
isono siqala ngaphakathi asiqhamuki ngaphandle. So uyasibona isono masikuhlebezele enhlizweni yakho sidalule singakaveli ngaphandle, ngoba mase sivele ngaphandle kuzobe sekuhlambalaseka ivangeli likaJesu. Sidalule uyaluza uthanda umanisangena, hayi bontrithi isikhathi sakafiki. Uyayizwa ukuthi hayi ngasuthi sengithanda kakhulu umshado, hayi uchitha umshado uma isikhathi singakafiki. Baningi abawiswe iwona bewubeke izwe bagcina bewini. Haleluya. Uma isikhathi singakafiki nje chitha wonke ama-offer vela kusathane wachithe uma isikhathi singakafiki. Kahle nje i-offer efika isikhathi singakafiki ayiveli uNkulunkulu. EkaNkulunkulu ifika ngesikhathi esifanele, ayibi late, ayibi early. Noma ungayibona intombazana uyithanda ukuthi hayi yiyona engizoshada nayo, uma isikhathi singakafika akusiyona. Haleluya. Ichithe uNkulunkulu uyophinda ayibuyise uma kuyona ngesikhathi esifanele, hayi manje. Haleluya. Elithi izwi likaNkulunkulu ithelo imisebenzi yenyama isobala. Haleluya. Ithi kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe. Yebo, ubufebe buhambisana nokujola. Haleluya. Ubufebe ukulala ungashadile. Haleluya. Jesus. Nokungcola. Jesus, uyakwazi ukungcola namanyala, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengoba senganitshela ukuthi abenze ukuthi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Awukuyiseshe mzalo, nanti iBhayibheli, nanti incwadi, awukuyilahle before uyolahlwa kwi-judgment day. Kungcono uma ulahlwa iBhayibheli manje ngoba usanakho ukuphenduka, kodwa uma usulahlwa ngosuku lokugcina uyobe usunganakho ukuphenduka, uyobe usufisa ukuphenduka isikhathi esidlulile. Futhi iBhayibheli masuyabheka ukuthi njengoba zibaliwe imisebenzi yenyama, ngaba utholakalanga nikuyona. Uma utholakale kuyona kumele uphenduke ngoba ikhathi sibaliwe. Uthi unye umbhalo menetekela ufasini, okusho ukuthi isikhathi sakho sibaliwe. Haleluya. Izinsuku zakho zibaliwe, njengoba siphila izinsuku zethu zibaliwe. Njengoba de singena ku-2022 ibiphunguka iminyaka esizoyiphila, asiyiphambili siyahleza. Damo ungena komunye unyaka ziyancipha izinsuku zakho. Kubalulekile ukuthi njengoba izinsuku zakho zibaliwe ulungise indlela yakho singakapheli isikhathi. Ziseshe msalwane ungakafiki uNkulunkulu. Sibheke ukuthi ngabe unakho ukuthukuthela, ngabe unawo umona, ngabe unabo ufebe, noma ngabe kuphi. Ziseshe isikhathi sisangalelo kwethu. Haleluya. Zihlolisise. Lisho njalo elinye izwi lithi zivivinyeni nina nicheke ukuthi nisekhona yini ekukholweni. Asambeni ngoMoya. Ngicela ukuvala ngaleli kwabaseKorinto bokuqala chapter number 9 verse number 24. Hallelujah. Ngishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Hawu kanti lokuya enkonzweni akusho sekikhavadi. Hey Nkosi. Hayi awukho khavadi. Hawu noma sengishumayelile akikho khavadi. Hayi cha ngikho khavadi. Noma sengiprofethile akikho khavadi. Hayi cha. So hambeni. Noma usubamkela uJesu uyaqhubeka nokuthi ubumzimba wakho. Haleluya. Akufi konke. Haleluya. Uyawutuba kuze kube sekupheleni. Uthi uJesu obekezelayo kuze kube sekupheleni uyena oyosindiswa. Lokusindiswa sinakho kuyisibambiso, kodwa kophelela kahle uma sife sisakhona. Kophelela kahle uma sife sisasibambile isivumo sokukholwa. Lisho njalo incwadi yamaHebheru ningaxeki kwisivumo sokukholwa. Masibhekana uJesu ongumpristi omkhulu odabulile amazulu wehleze emhlabeni. Haleluya. Uthi la uPawula nazi ukuthi abagijimayo ngokuncintisana bagijima bonke, kepha munye wamkela umphomelo. Masathi gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Uma besuka eMaritzburg bethe kwimarathon bagijima bonke, kodwa uyedwa uthola umphomelo. Abawutholi bonke,
masathi gijimani kanjalo ukuze nuthole base yaqhubeka athi bonke abancintisanayo bayasithiba ezintweni zonke abadli nonibuphi umudla abadli ukudla okunamafutha ngoba kuzobakhulisa endleleni kuba khona ukudla okukhethekile ukuze kungabaphazamisa ekugijimeni kwabo nathi uma sesindisiwe kuba khona indlela esihambayo haleluya kungaba abangane sihamba nabo siyabakhetha ukuze kungaphazamiseki irace yethu kungaba ama-TV esiwabukayo siyawakhetha ukuze kungaphazamiseki irace yethu lithi iBhayibheli bayayithima ey'ntweni zonke noma ngabe kuthiwa ubumnandi obunjani uma uzophazamisa ukugijima kwakho uyayithima haleluya lithi iBhayibheli gijimani ke kanjalo nani zithibeni kanjalo nani khethani izinto ezohamba ezophilisa umntwana ngaphakathi ningenzi izinto ezobulala ukukholwa kwenu khetha abangane hamba nabo bangabulala ukukholwa kwabo lithi iBhayibheli enye imbewu yawela emhlabathini ovundile lithi izwi likaNkulunkulu yamila kahle yathela iy'thelo mase lithi iBhayibheli enye yawela emaveni lithi iBhayibheli laba le mbewu le ewela emaveni yilaba abalamukelayo izwi bathi sebelamkelile izwi kaNkulunkulu mase izinto zomhlaba zakhula zacisha lokhu ekadele kwamkela bebelamkelile bona izwi bebamkelile uJesu kodwa abantu abekade behamba nabo bamkhipha uJesu lo ngaphakathi kubona so kubalulekile uma umamkela uJesu ungamfanisa nembewu uma usumamkelile uyamlonda uyakhetha awuphindi noma ilapho awenzi noma yini awuhambi noma ilapho uyamvikela ukuze angafi ngoba uma umvumelile wafa bazohlekisa nawe ukuthi wawuthi wenzani kanti uJesu umthole kaphela inkinga umise endaweni eronke umise endaweni ume nabantu abambulela haleluya qaphela uhamba nabo qaphela konke qaphela okuhlala qaphela yonke into ukuze uyigcine uthembekile ukuze uhambe ngomoya kubalekile ukuthi utube owakho umzimba uthi uPawuli mina ngiwenza isigqila athi kwenye indawo mina sengilihambile lami ibanga athi ngiqedile athi ke sengiyanikela so basalo lesibizelo kuzoqeda ibanga esibizelo lo sibizela ukuthi sibone uJesu haleluya so ngamanye amagama uma uza esontweni ngesonto haleluya kumele emthunzi lokho usavuka ekseni uthi cha ngizokwakhiwa kuzosusa ungalungi kumina kufaka into elungile ngoba ngifuna ukumbona haleluya umuzi uthi inhliziyo yakhe ayifuna ukuphenduka uyayithandazela uthi uDavid edala kimi inkosi inhliziyo ehlanzekile athi ungangemuka umoya wakho uyisa injabulo yensindiso yakho uyayiceba uyazazi la ungaphili khona kahle nongamamkela uJesu angabi namahlolo okuza kuye noma amkela uJesu uyazazi umihliso yakho ukhona indawo engafuna ukuphenduka kuzo iwona mhlawumbe umthandazo sowenza ukuthi uma ekhona othi inkosi dala